Ukhozi olumaphiko olugula amaphiko kwaye kwaphephezela omiyane inyoni nobuciko nomnyunyiyo edweleni isivinini emafini icula ingoma emnandi yayahlukanisa unyaka omusha komdala inyoni enezigidigidi zabalandeli abayilandelayo zamemeza sezidololozela sathi siyayazi le nyoni yayiculela okhokho bethu abanye abathule isibongo sokhozi FM sisibhalelwe isidadada sothu ukhozi FM luhamba phambili. Sawona mbukele ekhaya igama lami uMuzi Mthabela umfana kaSibongile noBhexisa benosisijiji. Ngiyakwamkela ku Khosi FM TV. Namuhla sizokhuluma ngesihloko esibaluleke kakhulu isihloko la sikhuluma khona ngezepolitiki. Ukuthi kuleminyaka ingamashumi amathathu iSouth Africa ikwi-democracy isho ukuthini ipolitiki kulesikhathi esiphila kusona. Ingabe umbukele ekhaya uyaqonda ukuthi kuyini ukudlala umdlalo wepolitiki isho ukuthini ipolitiki ingakanani i-understanding yombukele ekhaya yezepolitiki. Lana ngihamba nonzululwazi incitha buchopho ejule kakhulu zifundile lezi insizwa ngihamba nomfokazi Kalala ongumbhali wezepolitiki ungumbhali kakhulu emaphepheni uyabhala na kuma website uzosichazela kabanzi ukuthi ubani usenze ini futhi kangakanani. Akahambi ke yedwa uhamba nobaba uMngomezulu oyiprofessor kwezepolitiki uyi-political analyst uyajula kakhulu kwezepolitiki. So ngizocela nje banumzane ningichazele kabanzi ukuthi ningobani nifunde kuphi yini yenza ukuthi mhlambe umbukeli sinikeze ithuba lokuthi anilalele ikakhulukazi masikhuluma ngezepolitiki. Babzikalala. Eno asibingelele mfoka Mthabela sibingelele nababukeli bakho. Mina ngizalwa kwaDukuza. Ngizalwa intombi yakaMasondo uDuduzile ngithi kwabantu abaningi ke ngiyintwana kaDudu. Ngiyintwana kaDudu ubaba umhlezehletshwa umfokazi Kalala ekhaya kwaZikalala kusenquthu. I mean ngaphandle kokulanda umlando omude sifundile nathi njengezinye izingane sayesafika kwaNgqondonkulu noma sisifiso sokuqhubeka kakhulu kodwa ke sifunde ezepolitiki science ezepolitiki kodwa ke ulwazi lami oluningi mhlawumbe noma ukulokho okuncane ngithi ngiyakwazi aqhamuka kakhulu kwaNgqondonkulu uqhamuka ngoba ngineminyaka mhlawumbe kule minyaka emincane enginayo ngizelwe uhafu wawo ngispende kwezepolitiki njengesishoshovu sezepolitiki njengomfundisi lathi bayibiza abanye ke phecelezi political education because umuntu unokufacilitator afundisa abanye abantwana nokufunda nje vastly because ngikholelwa kakhulu ezimfundisweni kaBaba Steve Biko ngiyengami namahloni ukusho lokho ukuthi ukufunda kwami okuningi kwezepolitiki kugxile embonweni nasemicabangweni kaBaba Steve Biko noBaba Sobukwe noBaba Lembede. Ngingumuntu nje onothando olukhulu lesizwe nokuthi nolwazi ngiye ngithi kwabanye abantu ngelinanga mhla umveli nqangi engibiza ngiyofisa ukuthi abantu bangikhumbulele nje ukuthi ngaspend isikhathi sami eside emhlabeni ngilandela ulwazi ikakhulukazi ulwazi lokuthi izwe lakhiwe kanjani amandla aqhamuka kubani bawathola ngoba kunjani yini ejustify ukuthi babe nalawo mandla bese bewasebenzisa kanjani ingakho ngafunda iscience yezepolitiki osolwazi ke uMngomezulu bangachaza kanzulu uma sikhuluma ngescience yepolitiki ukuthi sikhuluma ngani ngoba ipolitiki akuyona into enzima ngaleyo ndlela ukuthi nje thina sesingene sajule understandeni iscience yakhona. Bamngomezulu ubani ubaba uMngomezulu? Insizwa semakhaya le engwavuma kanje iphuma impela lapho izinsizwa zikahulumeni ezigqoza ngempela hayi indaba okudlala. Kodwa ke ngizothi ngisuke endaweni esengwavuma ngizalwa uNondlala uFilida kwaMngomezulu uma wami bese ubaba kwakuMshabeli. Ubaba ke vela ngimazi washona ngimncane nje. Ngingena esikoleni ubaba akasekho. Mina ngikhuliswe umzali owayengafundile umzali owayengasebenzi. So ke kangangokuthi abantu mabebuza ukuthi yini pho eyenza ufunde kangaka ngithi angithi uma ukweleta izitolo ungasabhadali kuthiwa kuma areas
Ukuthi uyakweleta impela nje kusafanele ukuthi ukusebenza kanzima. So ke into engiyenzeke ngithi engikwenzayo angizenzeli mina ngenzela nabazali bami kulamathuba abangakwazanga ukwathola. Nanokuthi ke indawo yakithi indawo sengwavuma esigodini saseSovani lapho engizalwa khona. Ngithi konke engikwenzayo ngikwenzela abantu basekhaya. Ngoba phela ke kuthiwe umzingeli ophuma ahamba ayozingela afika abambe inyamazana ayidlele khona usuke ngiyena umzingelo wangempela. Umzingelo kahle obuya nakutholile azokudlela ekhaya. Washo kanjalo ubaba uJulius Nyerere waseTanzania. So ke ngisuke ngwavuma mina ngafunda ezikoleni zasengwavuma eMthonjeni Primary School, eMtshakela High School, eSibhamu High School lapho engihlale khona ke ngaze ngaqeda umatric. Ngafunda ongoye kwaba nezimo zepolitiki ke ngabaleka ngoba kwathi uma ngabe ngifundisa kwaba khona izimo ezazingezinhle ngepolitiki kwadingeka ukuthi ngihambe ngingabikanga emsebenzini lento kuyakuthiwa ukudizetha ngadizetha impela ngabaleka ngayibona ke sengiseKapa ke ngenhlanhla uma ngifika eKapa ngafika ngaqhubha izifundo zami khona emva kwalokho ke ngathi uma ngithi ngifuna ukufuna isikole khona kwathiwa ayingakangeni ke le politiki ngoba ngangisagxile ezifundweni kwathiwa ngenze kahle kakhulu base benginikeza ithuba lokuthi ngifundise khona. Emva kwalokho ngathola umfundaze ke ngaphesheya ngawufunda khona ngathola imali yokwenza ucwaningo ngaye eKenya ngawuhlala khona ngabuya futhi ngabuya lapha phesheya ngabuyela eKapa ngabuya ngeze UKZN ngahamba ngayakhulumela unyaka wodwa ngaye CPUT ngabuyele futhi eWestern Cape ngafundisa khona izifundo zepolitiki nezokuxhumana kwamazwe omhlaba kuthiwa international relations. Yilapho ke ngifike ngagxila khona kakhulu ngoba ngiyangithanda ukuthi uma ubuka izwe ungalibuki lilodwa uqhathanise namanye amazwe khona uzoba nesithombe esigcwele ukuze uma ubheka inkinga zaseNingizimu Afrika wazi ukuthi iNingizimu Afrika lokho ebhekene nakho akuyona yodwa akhona amanye amazwe asekadlula inkingeni ezifanayo kube ukuthi ke ubeka ke imbondo khamba kanjani. Ngathi ke kafuphi kube kanjalo kwase kuthi ke ngise UWC ngacelwa ke iNelson Mandela University ukuthi angiyohola isikhungo ke sibizwa ngokuthi iCenter for the Advancement of Non-Racialism and Democracy nokuyisikhungo ke engisasibambile kwamanje ukuzama ukufundisa abantu ngazi zepolitiki ngokusebenza kwentando yeningi nokucwasana ngokubuhlanga. Lezo zinto esizenzayo sihlangane ke nabanye ozakwethu ukufaka phakathi iDemocracy Development Program iDDP ukuthi uma ngifika ngathi isikhungo sizibuka sona sisodwa kanti kufanele sithi ukweluleka ngabe ke sengixhumana ke nezinye inhlangano kwenzela ukuthi esikwazi ukuthi sibone izinto ngendlela ezahlukene. Ngaxhumana nabaseCanada kade sinomcimbi nje mhla ka11 sihlangene nabo sacela ke nomama uGeraldine Fraser Mleketi ukuthi azokwethula inkulumo sifaka intsha ngoba inyanga yentsha le safaka ke intsha ukuthi akiveze imbono yayo ukuthi lento kuthiwa isystems change ukushintsha indlela okwenzeka ngayo izinto yini okufanele bayenze. Ngathi nje kafuphi imina lo insizwa sengwavo. Kulonyaka iSouth Africa icelebrate iminyaka engama-30 enkululeko engaphansi kohlelo lwedemocracy. Umbuzo wami ke munye uthi ke ngoba namhlanje ngifuna ukuthi sifundise umbukele ekhaya ukuthi ipolitiki iyini. Asiqale ngokuthi njengoba sithi sigubha iminyaka engama-30 edemocracy. 1 yini democracy? 2 ikhona yini democracy yangempela la eSouth Africa? Wahleka kancane. Ngiyisaba into ozoyisho. Wethu ukuthi ezinye izinto okuzama nokuyihlela ukuthi zishowe ngalendlela oyifisa ngayo ukuze kungabe khona ozwa lokho ongakushongo. iDemocracy mabeyichaza abaziya mina inomlando omude omngomezulu sebekhulule nginathi mhlawumbe bengawuxoxa kangcono umlando but iDemocracy inomlando omude abanye mabeyikhuluma baze bafike ezweni lamaGreek bakhulume ngokuhlukanisa leli gama kademo noCrates and what you call but kahle baye bathi intando yeningi noma uhulumeni owakhiwa ngezwi labantu wakhelwa abantu ukuthi usebenze labantu. Bathi ke baye bayibeka amaGreek ayibeka kakhulu amaGreek noma ngithi ama-Europeans ngokucabanga kwawo ayibeka kakhulu ayincikise nezinombolo ukuthi uhulumeni walabo abaningi abavumelana ngawo. Asingayihlehlisa ke mhlawumbe singayigcini semaGreekini ngoba amaGreek nawo afunda kwabanye abantu. Masihlehlisa sisemuva mngomezulu singagcina sifika la sithi khona iDemocracy inayo indawo eAfrika mhlawumbe enomqondo ohlukile kunomqondo abantu base-Europe abacabanga ngayo.
eAfrika mawungabuyela emuva eyethi democracy kade ngixoxa nje nabanye ngiyengixoxe nabanye abangani bami ngithi eyaseAfrika idemocracy i-based kakhulu noma incike kakhulu kulento ye-consensus ingakho thina besinezimbizo sina nebabandla and what you call la sihlala khona sixoxisane ngezinkinga zezwe kuleyo mhlangano noma kulezo zimbizo bezingagcini ngokuphakamisa izandla ukuthi ubani abavumelana nalokho ubani abangavumelana nalokho besixoxisana ngokuvulelekile kuze kufike lapho khona kuphuma khona umbono owodwa ohlanganisa imibono yethu sonke. I mean uma abanye ke sebeyithatha lento bayibiza ngamanye agamba athi Dr. Uchinwezi ngicabanga nomzalo Professor Mngomezulu uyibiza ngeconsensual democracy lonto le. So ama democracy ngokuhlukana kawo maningi kodwa into enkulu eyomnyombo yawo ingqikithi yawo ilento ethi ukwenza isiqiniseko sokuthi laba bantu lezi zinqumo ezizothathwa kumele bebe ingxenye ekuthathweni kwazo ukuze bezokwazi ukuzivumela ngendlela. I think ingaba into kanjalo. Umbuzo wakho omunye ke uthi ngabe ikhona into enjalo eNingizimu Afrika. Ngicela frame ke ngale explain ngale ncazelo yokuthi yini lesikhuluma ngayo ukuze kuzoba lula ukuphendula umbuzo othi mhlawumbe uma siqhubeka bayebethi ngolumi lokucela itiye in the final analysis mawufika egcineni uzoba nasi isimo esithi democracy yaseNingizimu Afrika uma ikhona iyacikizela. Icikizela ngoba kunomehluko phakathi kwalabo abamaphambi kwethu sibakhethe nalabo okubonakala ngathi yibo abanamandla okuthatha izinqumo. Iningizimu Afrika inenkinga enkulu mhlawumbe njengamanye amazwe amaningi emhlabeni. Ubaba Mngomezulu usho into ebaluleke kakhulu isizwe afanele silibuke lodwa afanele silibuke bese siqhathanisa namanye amazwe. Iningizimu Afrika namanye nje amazwe emhlabeni aphila ngaphansi kohlelo omnotho esilibiza ngecapitalism. Umqondo okubusa omkhulu olubusayo umqondo okubusa sithi illiberalism. I mean a system of economy and a political ideology for ululimi lokucela itiye ukuze abanye bezosheshe beyibambe. Ithi ke lento ngenxa yokuthi thina sisuhlelo omnotho lwecapitalism lobucapital sibuswa kakhulu noma abantu abakwazi namandla ukuthatha izinqumo noma ukwenza izinqumo ezikulula ezithize ibelulu izithatha ilabantu esibayo ke kuthiwa ke ama-market uyokuzwa mhlawumbe Mthabela ukuze bexoxa abantu Mthabela bethi the markets the rand lawo ma forces iwona akagcina eseba nomuzwa ongcono noma ungaphezulu kunathi esikhetha abantu abathize. So mhlawumbe ngokubafuphi nje ngingasho ukuthi idemocracy mhlawumbe ikhona eNingizimu Afrika kodwa iyacikizela ngenxa yendlela izwe lethu elihleleke ngayo. Ngizwa kahle. Andikuba ngibuza umbuzo wami wesibili ngicela ukubeka kucaca ukuthi imbono ekhulunywa abafowethu imbono emelele bona akuyona imbono yeSABC akuyona imbono yoKhozi FM TV. Baba Mngomezulu ake ngibuze wena ke manje ngiyangizwe nami ngengathi ukulunguza kancane esikoleni kodwa futhi ezinye izinto ziyangeqa uma ngabe sezikhulunywa ngolimi lwezepolitiki. Uma bekukhulunywa nge-left wing bese kukhulunywa nge-right wing yini yona leyo mina ngiyimi nje ngiyimina ngikuphi mfoka Mthabela ngiyacabanga ukuthi ngapha ngasekhaya ungabuza nje umuntu mina nginxele uma kuthiwa nje i-left wing ukuthi usohlangothini lo kwesokunxele kuthi i-right wing uhlangothini lesokudla kanti ngapha kwezepolitiki bakuchaza ngendlela ezahlukene. Kufike kube khona iqembu mhlambe eliphethe ngaleso sikhathi noma ke kube isicaca samaqembu athile aphethe ngaleso sikhathi bese kubhekwa ukuthi ngokwenqubo mgomo yalawo maqembu ami kuphi. Kukhona abasondelene neqembu eliphethe kodwa abangavumelani nalo ngezathu ezithile. Bazobachaza ngokuthi balona bay right wing. Kube khona abanye abazoba ngakolunye uhlangothi kuthiwa ama left wing. Kodwa ke into esuke icaciswa lapho ukuthi uma ubheka lo omiphakathi nendawo kukhona abangakwesokudla kukhona abangakweso abakwesokhohlo. Kushuthi ngendlela kusuke lokho kuhlangene nembono abayibekayo ukuthi ingabe lo mbono iyahambisana nalabo abaphethe noma ngabe ayihambisani nabo. Mhlambe leyo nto inceke kakhulu kule mpendulo kade enikeza ulona ubafo lapha ukhuzeni ukuthi into evama ukuthi yenzeke la
uma kuchazwa lento entando yeningi kuzofika kuthiwe yebo idemocracy intando yeningi njengoba kade esho nje elanda ngamaGreek nawo amaGreek uma usubheka kahle ayifunde eAfrika ngoba amaGreek amaningi ayihlala eEgypt iseAfrika abelungu bazama ukuthi badwebe imap ngendlela ukuthi bayikhipha iGibhithe eAfrika ngoba bebona ukuthi izinto eziningi zisuka khona ogeometry basuke eGibhithe yonke into isuka eGibhithe so uma sekufikwa lapha endleleni yokubusa kuzobhekwa ukuthi ngabe kubuswa ngentando yeningi noma kubuswa ngalendo ukuthi uqinisa isandla baye bathi abanye uphethe ngeqhudu amaXhosa athi uphethe ngeqhudu ukuthi uqinisa isandla ube undlovu kayiphikiswa bese ke kubhekwa ukuthi ekubuseni kwakho ke laba abanye abaseceleni kwakho bami kuphi kulento oyishoyo bavumelana nawe noma bavumelana nawe abanye uthola ukuthi angisibeke ngokwebala abantu abamnyama kodwa abavumelana nabantu abamnyama abanye ngabantu abamhlophe abavumelana nabantu abamnyama so ke kuyahlukaniswa kanjalo ke kuthiwe kukhona abase left kukhona abase right then bese bakhona laba abaphakathi nendawo ongabatholi ukuthi bami kuphi labo bavama bayinkinga ke ngoba bayabathi ngolimi elozikalala bayabathi bane identity crisis abazazi ukuthi bangobani ngoba bami phakathi nendawo kanti kufanele kucace ukuthi umi kuphi mhlawumbe ngicene ngokuthi ngesikhathi kulwelwa inkululeko eNingizimu Afrika iqembu leANC noma angithi ukhongolose ngaleso sikhathi babe nenkolelo ukuthi uma ngabe sebethatha uhulumeni emabhonweni bazolandela lo hlobo lokubusa okuthiwa isocialism then ukuthi uma ngabe behlangana ngo1993 ngaphandle kwasePitoli babona ukuthi no ngo1989 1990 ngathi ngokuyishabalala le socialism base bethi ke sizoba nenkinga ngoba lo mhlaba esingena kuona lo wenkululeko uphethwe ngabantu basentshonalanga abasebenzisa lento umfowethu ayichaza ngecapitalism yase ngiphoqeleka ukuthi ayishintshe indlela emingayo ukwenzela ukuthi nayo iubamba umgqiqo ihambe nalabo becapitalism ingakho ukuthola ukuthi isikhathi esiningi izinto zethu nemgomo yethu silandela ama policies ancike ngapha kwicapitalism nakuba sithi sina sizama ukuhlanganisa njengoba kade esho uKhuzeni akulona iqiniso ukuthi si capitalist state lokho nje angeke kufihle ngoba yonke imigomo esilandelayo ama policies esiwakhayo ahambisana necapitalism so ugcina ke manje ungazi ukuthi amaqembu la amaningi kangaka asengenele ngoba angaphezulu kwamakhulu ayisithupha amaqembu abhalisile kwinhlangano okhetho nakuba kungewona onke alungenele ukhetho lanonyaka kodwa manje uthi uyabheka ukuthi ami kuphi asesandleni sokudla noma esesandleni sokunxele noma adukuza nje oswini awazazi kwaona ukuthi ame kuphi ileyo inkinga ezivama ukubhekana nayo sibuye okhethweni ikhona inkolelo ukuthi uma ngabe sizibiza ngokuthi iSouth Africa iyizwe lentando yeningi ikhona leyo nkolelo ukuthi kusho ukuthi egcineni kwenzeka yona intando yeningi ngifuna ukwazi kumina njengomuntu owumvoti ukuthi kuyiqiniso kangakanani ukuthi nginayo ipolitical power ukuthi uma sengivotile ngempela idemocracy ezokwenzeka ezweni ake ngenze mhlawumbe isibonelo bayabathanda ukukhuluma ikakhulukazi laba abakhangisayo kwi-marketing department ukuthi no kuthiwa umthengi une choice kodwa ichoice esukubekwe uwena ukuthi ubeka izinto eziwu3 mhlambe ziwu7 seyiphelele so mina nje ngikhetha kulezi eziwu3 kuseyidemocracy yangempela leyo noma ekugcineni igcina kwenzeka intando yami ngempela na njengomvoti mfowethu hazi muzi ngizothi trying to khona izinto engizama ukuyibalekela la ngqondweni okokuqala ngizothi bese ngishilo ukuthi umbono ukhulumayo wakho so okokuqala uqinisile kunomnye umngane wami esinokusebenzisana naye kakhulu umfoka Sikaka obhala kakhulu izincwadi one of the things esike sayikhuluma naye ngaphambilini is a dilemma ekhulunywayo nje umhlaba wonke abathi false dilemma or a false choice dilemma ile ikhulumayo ethi uthi umuntu ufike athi na abona umuntu mawufika ungqongqoza kwakhe Mngomezulu ungqongqoza akuvulele ningene nihlale nixoxe bese ethi uzophuzana amanzi noma ikhofi ngokwakhe mayixoxela abantu uthi unamandla ukusikhethela kanti usekukhethelile kodwa usethi khetha kulokho okukhethwa yimini now it's a problem now ngiqala lapho ukuthi ikhona into enjalo I mean it's ngosilungu singathi into even abantu abafundayo base bakwangqondonkulu ezinyuvesi kwemanyuvesi
abayibhala abayikhulumayo ukuthi it exists lento ekuthiwa i-false dilemma. Now uma sibuya ke kulento yentando yeningi sizothi lento ade ngiyikhuluma ekuqaleni ukuthi lesimo esithi yebo amandla evoti akhona kodwa akhona kulokhu okuphambi kwamehlo ethu ngoba uma sivuma ukuthi iNingizimu Afrika izwe elihlelwe umnotho walo nepolitiki yalo ngomqondo wobukapitali fanele sikuvume futhi ukuthi ekuhlelweni lomnotho wamakapitali kunokuhlukana kwalento abanye abantu abayibiza ngama-classes of a bourgeoisie classes sizwa abantu bebizwa ngamabhujwa abanye bebizwa nge-working class abanye I think ubaba uHenry Gwala wayethanda ukuthi izimpula zikalijatha abangathathi entweni. Now uma sivuma kulokho siphinde sivuma futhi ukuthi embusweni wobukapitali iqoqwana leli labantu esibabizwa nge-bourgeoisie class lilona elidictateayo ukuthi izinto zenzeka kanjani ezweni. Ingakho uba uMgomezulu bethi iqembu elibusayo njengamanje noma ikhongolose belunaso into ebethi ngaphambilini mabengena embusweni bazoncika kakhulu ekucabangeni nokuhlelweni komnotho nezwe kwesocialism ngoba babe nomqondo wawuthi isocialism isinika i-dictatorship noma ukuphathwa kwezwe okunceke kakhulu ezimpuleni zikalijaxa ezingathatha entweni ze-working class ngoba kwakuzama ukuguqula indlela izwe liphethwe ngayo. Now ngungenzeki ke kwalokho kusho ukuthi siyavuma ukuthi uma i-bourgeois class ikhona iyaqhubeka iyadictate mayidictator iyona futhi enamandla. I mean mhlawumbe sesiqeda nje kuleni ukuze ngingaze ngilande kakhulu ukuze ngisho nento eyirong noma uProfessor Mngomezulu ngizothi uma singahamba manje siyobuka i-declaration of party funding eSouth Africa izosinika isithombe esicacile ukuthi obani abanamandla ngale kwemuva yama-political parties. I mean noma kuthiwa abantu banenhliziyo enhle kangakanani kodwa ukwazi ukuba nenhliziyo enhle bese unika abantu abawu-20 imali bonke. Mangithanda umthabela fanele nginike umthabela imali. Waye nginika wonke umuntu. Yini engake ngifuna ukuyi-achieve. Because anginaso isimo esithi abantu abafanda amaqembu ezopolitiki noma bawapha imali bawapha nje ngoba benenhliziyo ezinhle. Banesifiso sokuba ingxenye yokuthi imithetho yezwe ezothathwa bebe nemithetho ezokwazi ukusondelana nezifiso nezimfuno zabo. Now idemocracy yethu ke izothi kuthina fanele kulokhu kunama-political parties angenile asikwazi ukukhetha thina ukuthi sinesifiso sokuya ngakuphi bese sivotela labo abakhuluma lolulimi esilifunayo. Abanye ke sizobe sesichecka nane-track record ukuthi cha ebona umuntu ebekhona ngalimphoyela why kwayisho lento kwenzakalana. Yizo zonke lezo noma uyovota kufanele ucabange izinto ngawucabanga nje ukuthi uthanda umuntu akufani nebhola lona ibhola leli Chiefs le Pirates la uzothi khona iPirates ngiyayithanda ngizoyisupporta ngisho ingasawina ama-cup for 20 years kunjalo la ukhuluma ngempilo yakho ivote lakho likhuluma ngempilo yakho ukuthi nekusasa lengane zakho so awukwazi ukuthanda forever. Yeah. So njalo uma uyovota ufanele ube ngesilungu bazothi wenza i-evaluation. Isimo sezwe sikephi abazayo bakhuluma ngokuthi bazosithatha isimo sezwe basibeke kuphi. Ngizovota mina ngivotele lo ngoba ngifisa isimo sezwe sihambe sifike la. Ngokwalokho ke cha mfowethu amandla sinawo and mawubuka indlela ama-elections ahamba ngakhona uyabona ukuthi ivoti linawo amandla athize. Kodwa ke mhlawumbe esingaxwayisa ngakho besikole bakhona abantu abangayithandi idemocracy abafisa ukuthi ekugcineni kube yizwe labo elingolokugcina noma izwi labantu selikhulumile. Yilabo bantu ke esidinga ukuthi sihlezi sigadile ukuthi bangagcini bephazamisa into esiku-constitution yaseNingizimu Afrika ukuthi sinamandla okuvotela lo noma sivotelo. Angingabi khona abantu abafuna ukusubverta idemocracy benze ukuthanda kwabo. Uyala bengifuna ukuya khona impela ke emfokazi zikalala. Nanko umbuzo engizobhekisa kuwena baba Mngomezulu. Ukuthi ke uma ngabe mina ngizovotela inhlangano yami uA ebese kuba khona oMngomezulu abanezimali ngemuva ekuyibona ozothi nje ubukade uthi baxhasa wonke lama political party ingabe ngisenawo ngempela inamandla uma ngabe ukuthi
uma ngivotele lo noma ngabe ngivotele lo kuyafana ngoba besekwe umuntu oyedwa onenhloso eyodwa. Ikhona ngempela lento yokuvota nama umdlalo odlalwa nje abantu la kunomdlalo wangempela odlalwa abantu la. No, umbuzo ubuza mfethu umbuzo obaleka kakhulu futhi uyiqiniso. Asike sichaze kanje lento. Khona lento le yokuthi amazwe aseAfrika kwaba nesikhathi lapho ayikhululeke khona. Ezenzela izinto ngokuthanda ngendlela yawo. Kunembuso esiyaziyo koSonghai, koGhana, koMali, kwakunamazwe ayimile, koUganda kunembuso eyayimile. Kwathi makufika abacindezeli bafike bashintsha yonke lonto. Ama-French enza lento kwakuthiwa i-assimilation. Bakubuka ukuthi wena ngathi ufundafundile woza la iza ngapha ngakuthina. Kangangokuthi abantu abaningi eWest Africa bagcine benobuzo baseFrance. Kuyimanje banobuzo baseFrance. Amazemtiti. Yebo. Kwathi nangesikhathi yebo sine Pan African Parliament kwaba khona omunye wayebizwa ngokuthi ilunga leParliament wathi kufanele ukuthi iPan African Parliament isuswe la eGoli kwazi lapha eSouth Africa iye eFrance akasho ukuthi aye eWest Africa wathi kufanele isuswe iye eFrance ukutshela ngokusobala ukuthi inqondo yakhe vele ukule process assimilation. Amangisi ngakolunye uhlangothi akhala ngokuthi awanawo amandla anele ukuthi angakwazi ukufaka abantu abazophatha labantu asebebanqobile basebethi bazosebenzisa indirect rule. Umthabela simhlulile kodwa uzoqhubeka ahlale lapha esihlalweni. Umehluko ukuthi usezosebenza ngemithetho yethu. Futhi indirect rule lapho siyabusa kodwa sibusa ngomthabela. Sibuyisa ke lento lapha kuthini ukuthi uma uzofika la indlela esenza ngayo labantu laba abafike bafake imali. Bafana nokuthi uma uphethe iremote udlalisa iTV. Awuyi lapha uyoyithinta. Uma lapha nje ulokhu press button nje. Ziyele press button ziyele. Fonela ibhoyi lakho litshese siyalena. Nakho. So kwenzeka into kanjalo. Ngokwephepha yebo inkululeko sinayo, yebo amalungelo sinayo njoba kade esho izikalana. Kodwa iphuthe lifike lenzeke uma kuyo okhethweni. Osopolitiki uma beyokhankasa abasho kubavoti ukuthi njoba siya lapha siyele ukuyowina ukhetho noma siyophumelela ukhetho. Kodwa uma kwenzeka sehluleka ngizocela ukuthi nakuba nizovotela mina nomthabela uma sehlulekile ningazivumela yini ukuthi sisebenzisane nozikalala. Abalivezi lo thuba bavele bakutshela njalo lapha siya lapha siyoliphumelela ukhetho. Ngebhadi kumthetho sisekelo uthi uma ngabe sekuvotiwe kwaphela kwamenyezelwa imphumela namaviki amabili kuphela ukuthi kufanele nibone ukuthi uhulumeni uhlanganisa kanjani. Leso sikhathi sincane kakhulu ke ukuthi ungabuyela kubavoti. So kushuthi ngendlela fanele ngabe sesifundile ozikalala kabazisingisi bathi singama slow learners. Ngoba kusuka la ngo1994 sibonile ukuthi inkinga ziba kuphi. Yini pho eyenza ukuthi osopolitiki kungathi ngesikhathi beqala nje beyovela kubavoti bafike basho ukuthi siya lapha siyowina ukhetho kodwa masehluleka kulamaqembu angaka afuna ukungena ukhetho yiliphi enibona ukuthi singasebenzisana nalo. Sekuzothi kuma ngabe kwedlula ukhetho lingeke iqembu eliphumelele bese sivele senza lento vele sinikeze yona ngabavoti lento kuthiwa imandate sinikeziwe igunya lokuthi singakwazi ukusebenzisana nobani. So ke mfoka Mthabela ngasho ngithi mina izinto eziningi ezonakele zifike ezoniwa imali zoniwa ngamandla. Ngoba phela uma unemali unamandla vele lawa besingisi bathi he who pays the piper calls the tune. Okusho ukuthi uma unemali wena vele ozosho ukuthi akwenzekeni. Abesibhuno ayesha amabhuno athi met geld kana mens the devil like dance. Futhi uma unemali ungadansisa ngisho uSathane. Qhamuka uSathane uthi uyawudansa mfana wami dansa uthi uSathane azabe mazi into umnikeza imali. Hayi ngoba ekuhlonipha. Yebo, hayi ngoba ekuhlonipha. Uhlonipha imali yakhe. Ileyo nto enzekayo. So namaqembu ezombusazwe ke ayileyo nto adansiswa imali agcine enza izinto ongafanele azenze adayise nabavoti njoba kade esho umphethu zekalana. Usho njoba sesivotile nje kuneyimvelophi ezehla zenyuka nje. Uzohlala ikho. Angishongo lutho. Manje nakho komunye umbuzo enginawo. Kunale politiki ekhulunywa uMthabela nabangani bakhe beyidlela inhloko nje lapha nerenki sidlela nje amathumbu lapha nakwashisa nyama. Bese kuba nepolitiki yangempela. iSouth Africa ngiyabona ukuthi inalo igalelo elikhulu uma ngiliqhathanisa mhlambe namanye amazwe la eAfrica inalo igalelo kuma international politics. Mhlambe uma ngabuza nje baba uMngomezulu ngoba wena ongathi unolwazi olunzulu kweze international politics ukuthi iliphi igalelo leSouth Africa kwi international platform uma ngabe sikhuluma ngeze politiki
ngoba ngiyakubona ukubaluleka kweSouth Africa wonke amazwe ase-Africa agcwele eSouth Africa wonke amazwe omhlaba agcwele eSouth Africa yini le ekhetheke kangaka ngalelizwe enza ukuthi sibone namazwe angaphandle efuna ukuthi abe negalelo ekutheni siziphethe kanjani sizibusa kanjani thina siyiSouth Africa. Ziningi izathu mfoka Mthabela. Okokuqala nje uma uzobheka inqala sizinda yaseNingizimu Afrika ingcono kakhulu uma iqhathanisa namanye amazwe. Maningi amazwe aseAfrika esengeke ngahamba kuona. Uthi uyafika lemigwaqo esikhala ngayo thina sithi maybe hayi sidlala ngesikhathi. Uthi uyabheka lezi ikhumulo zendiza esithi incane oMaritzburg, oBay, oBloemfontein, oKimberley kwamanye amazwe lezo indawo lezo yiwona ama-airport okuthiwa ama-international airport. Ubheke ama-clinics ethu ufaka eyasejozini ngasekhaya enkulu impela ngathi isibhedlela kwezinye indawo uma ufika isona sibhedlela esikhulu sezo. Kusho ukuthi-ke okokuqala inqala sizinda yethu ingcono kakhulu uma iqhathanisa namazwe amaningi kwizwekazi lase-Afrika. Bese-ke okwesibili futhi kuba yilento ukuthi amathuba emisebenzi angconywana impela la eSouth Africa uma uqhathanisa nakwezinye indawo. Nanokuthi-ke uhlobo lwabantu esinalo alifane nabantu abangaphandle la baningi abantu obona ukuthi cha laba benyukile ngokwezinga lempilo. Umuntu olapha ngaphandle afise ukuze eNingizimu Afrika wena ongaphakathi lokhu ukhala kanti umuntu ongaphandle uthi awuyazi into oyikhalelayo. Bese-ke okwesithathu nokuyona into ukhale njalo uthi intombi yami yini yebo kanti khona abayifuna ya bese-ke enye into mhlambe ngicabanga ukuthi ibaluleke kakhulu kusukela ke ku-1994 kuza nganeno kube ukuthi intando yeningi ibukeke isebenze eNingizimu Afrika ngoba amazwe amaningi kuvama ukuthi uma kusuka kulo hulumeni lo kuya komunye kuchitheke igazi. Thina akwenzekanga lokho. Ngiyacabanga ukuthi-ke abantu abafana nobaba uNelson Mandela singathatha isibonelo kubona ngoba wayinalo ithuba lokuthi wayengabuyela ihlandla lesibili kodwa washo kahle ukuthi cha uzobamba ihlandla lelodwa emva kwalokho bese shenqa futhi wenza isiqiniseko ukuthi lokho kuyenzeka ngoba iqiniso ngeke ngibatshela abantu ngithi ubaba Mandela akaphathanga iminyaka esi5 waphatha cishe iminyaka 2.5 yonke leneminye iminyaka kwasekuphethe usekela wakhe ubaba ulona uThabo Mbeki. Ngiyakhumbula bembuza elona eParliament ukuthi kwenzeka kanjani ukuthi njalo uma ngabe sifuna uDeputy President wethu asimboni yingani uma kufanele wena njengomengameli uyosimela kwamanye amazwe uthumele usekela mongameli. Wathi uMandela ngenzela ukuthi abe engena bamjwayele ngoba mina uma ngiphuma uyena uzothatha over. Lento okuthiwa i-transition ke ukusuka kobunye ubuholi kuya kobunye ubuholi kusize kakhulu. Kwamanye amazwe ushintsho lenzeka ngenhlamvu. Izwe laseNigeria ilona elaziwayo ke ukuthi uma kufika lapha ekushintsheni kohulumeni ilona impela belihamba phambili. Ungena omunye ahlala iminyaka ezintathu bamqumbe phansi ngendlela naye angene ngayo akhishwa kanjani. So ngathi phakathi kwezinye izinto mfoka Mthabela yilezo zinto ezenza ukuthi abantu babe nesasasa ukuthi bezela. Mhlambe ke ngicine ngokusho ukuthi uma uzobheka isimo sethu seyimali nakuba sisenkingeni kanje kodwa singcono kakhulu kunamazwe amaningi. Izwe kuyilona elithi kuba ngconywana kunathi izwe laseBotswana. Kodwa onke lamanye amazwe i-currency yethu i-right okusho ukuthi umnotho wethu baye bathi ke ozikalala udiversified awugxilile entweni eyodwa. Abanye uthola ukuthi umnotho wezwe ugxile ku-oil, abanye umnotho wezwe ugxile kwezolimo. Kusokwehlukana thina sinakho konke okusho ukuthi ke ngalondlela kwenza abantu abaningi bafisa ukuthi beze eNingizimu Afrika bafica ukuthi thina silokhu isikhale nje waya sithi hayi isimo sibi. Khuzeni uke wakhuluma lana ngento engifisa ukwazi kabanzi ngayo wathi bourgeoisie democracy. Ngifuna ukuthi ungichazele ukuthi yini leyo ebese ungichazele ukuthi njengoba sihleze sitshelwa kuthiwa i-democracy okuthiwa yini umthetho sisekelo wase South Africa iwona omuhle kakhulu kunayo yonke emhlabeni. Umbuzo wami uthi muhle kubani, muhle kwabathize noma muhle kumina engiwumvoti nomhlali wase South Africa na? Mthabela sizoqala kule mhlawumbe complicated kakhulu the bourgeois democracy. And when we speak of bourgeois democracy or bourgeoisie democracy into esikhuluma ngayo sikhuluma ngokuthi one sine democracy based ngoba nje ngichaze eqayeni kwi-system yobucapital. So lama classes amabili besikhuluma ngawo, the working classes, pula zikaJaca,
the bourgeoisie onxiwa nkulu okuyibona abaphethe abanamandla ngoba abaphethe nje imali kuphela banemandla necontrol ngaphezulu kwezinsiza ukukhiqiza abantu ngolimi lokucela itiye ama means of production so ba control umhlaba ba control ama factory ba control imali ba control ama resources now uma sine bourgeois democracy ne democracy one based ngokucabanga kulento esikhuluma ngayo ye capital. 2 sine democracy based emalini ukuthi ubani abanemali eningi. 3 sine democracy enama political parties who supports this type of thinking ye capital bese ekusebenzeni kwabo ama capitali anamandla over noma ama bourgeois anamandla over izinto ezenzakayo kulelo so ngizokwenza nje isibonelo eNingizimu Afrika ungakhuluma uze ufike kuphi kunezinto ezincane ukuthi usishintshe kunabantu abangavuka ekseni kusasa ba decide ukuthi isinkwa sesu 30 rand amandla banawo lawo ngenxa ukuthi ibona aba control ama factory ibona aba control imarket njalo njalo so baze market so idemocracy yethu idemocracy esibiza ngeBourgeois democracy idemocracy enjalo one it's igcwele imali everywhere ayinayo lento yekhona into esibiza nge I mean most of the time igcina liberal igcina ilento esibiza ngeissue based democracy yabo iNingizimu Afrika thina babumngomezulu sinokuspenda nje iminyaka sikhuluma ngama issues asikhulumi ngama systems asikhulumi ngezinto okuyizona izinhlaka nokuhlelwa kwezinto okwenza ukuthi sibe nalezi inkinga esinazo sikhuluma ngeinkinga esibanazo emva kokuhlelwa kwezo so angenze sibonene mangase uyibuza ukuthi kungani imigwaqo ethize njalo emalokishini nama potholes akukhona ukuthi aba driver phezukwayo abakwazi ukudrive kahle mhlawumbe futhi I would be unpopular for this akukhona futhi ukuthi uhulumeni akawalungisa ama potholes there is a systematic issue structural issue kunento yokuhlelwa kwezinto eyenza ukuthi umgwaqo waseDurban not ungabi nama potholes kodwa waselokishini ube nama potholes so uma sizospenda ama elections njalo sikhuluma ngama issues sina sinama potholes sina sisebenzi but the problem is there is something about the nature economy yase South Africa indlela ehlele ngayo eyenza ukuthi imisebenzi ingaphumi on the other side ngakho kufanele masikhuluma njengabantu baseNingizimu Afrika sikhulume ngalama structures ngalama systems I mean in 1994 sathi siphumile ku-apartheid siza kwi-democracy I mean mina ke angikhulumi ngalezi zinto zo post apartheid emva kwe-apartheid sikhuluma nge-democracy ukuthi democratic breakthrough the post 1994 dispensation ubaba uprofessor Mokgobe Ramosa in one of her papers emaphepha wabhalayo uthi into esiyenzile sengiyakule constitution manje into esiyenzile we continued apartheid under constitutional means into ayishoyo into esimple siqhubekile nohlukaniswa kwezwe kodwa sase sikwenza sesisebenzisa i-constitution i-constitution yethu ibizwa ngento actually yafana shintsha ujoke yebo ama effects nezinto indlela ezenziwa ngayo mawungase uye eDurban North uzofica abelungu abaningi ngofika kwaMashu uzofica abantu abamnyama abaningi i-apartheid yayidesign kanjalo but the only thing esihlukile manje ukuthi ayisekho into kwi-constitution yasemthethweni yezwe ethi wena ukwazi ukungena eDurban North nansi ke inkinga ekhona with the type of democracy esinayo noma the type of democracy nayo is that i-constitution yethu yawa affirma wonke lama rights ukuthi wonke sinawo kodwa akuncane ukwa-attain ukuthi ngilibambeke lelungelo kunzima ngenxa yokuthi izinto zezinhlaka zezwe nohlelo lomnotho lezwe nesimo nhlalo sabantu asingenza kube nzima kumina ukuthi ngikwazi so mawuthi ayisekho into ku-Constitution South Africa engivimba ukuthi ngibe seDurban North egateway emhlanga but kuyoba khona i-determinant yokuthi anginayo imali yokuemhlanga so noma ungayi-assure leya rights uthi nginayo but if you say wonke umuntu unelungelo lokuba ne-access yemfundo I still have to have money ukuthi ngikhokhele imfundo ayikho into kwi-constitution evimba ukuthi ngiyofunda kulezi izikole eziningi ngiyibona ebiza imali eningi ayikho into kwi-constitution evimba ukuthi ngiyofunda khona the only thing ezongenza ukuthi ngingangeni is because anginayo imali yokukhokha so i-constitution yethu inhle impela but i-view yami ithi inhle for a situation esingabhekene nayo thina yabona thina mawuthi you are sure abonje part of the party abantu abawathandayo our property rights for example are very nice for many people but we must also check ourselves ukuthi
masiwa affirm lama rights of property, everyone has the right to access to own property and all those things, and they cannot be deprived of a right na yonke le ngakho umuntu ongaphuca umhlaba but obani abanomhlaba. So sine problem yokuthi we had issues apartheid eyayenzile amaningi. I-constitution yethu nemithetho yethu eminingi ayingenanga yazofuna ukuyishintsha lezo zinto. Ya ashorisha wonke umuntu ukuthi unelungelo la yonke zonke lezi zinto besikhala ukuthi asinazo ilungelo ze-apartheid kodwa kukhona abangenazo. And kukhona okusetshenziswe imithetho ye-apartheid nobukolonial ukuthi baphucwe. Now uma sesibuya ezweni elisha kufanele kube khona into eyenziwayo ngomthetho waseNingizimu Afrika ukushintsha lesi simo of iminyaka eminingi abanye becindezelike bengazonzo. So all in all, what I can say is that because South Africa impela inhle kodwa ayinhle esimene sibhekene nazo. Kodwa laba bayithandayo ikakhulukazi abomhlaba bayayithanda ngoba ayiphazamisi izinhlelo zabo nesimo abasithandayo. Mhlawumbe nje esikhona into ade bengithi ufuna ungenekela ikhuluma bamngomezulu ukuthi izwe lethu ezinye izinto ezenza lithandwe emhlabeni one ama resources asinawo. It's izwe lethu li gateway yokungena eAfrika. Izwe lethu li big brother Africa mangabenga manje ubhuti omdala waseAfrika. Li presenter I agree no baba uMngomezulu lisinika a stable country, a stable democracy. Therefore kulula ukungena ngale eAfrika mawufusa ukungena eAfrika. But abantu balithanda nje ngoba linama resources izwe lethu amaningi. So akekho umuntu emhlabeni ikakhulukazi kumazwe aseEurope by the way angenawo ama resources. Kodwa anemnotho ephambili kakhulu kunethu. Imnotho yabo ibased ekuma resources noma kwizinto zaseNingizimu Afrika seAfrika. Unemnotho emhlabeni ekuthiwa inegolide eningi, inediamond eningi. Abanye kuze kuthiwa hey bayi makwenziwa amawash hayi angeke kubathinte. Izinto abenza ngazo ijewelry namawash bayithola eAfrika. So iSouth Africa ipresent icountry unlike Nigeria othola ukuthi mhlawumbe badominate ngo-oil. South Africa ipresent icountry dominant kwi-platinum, dominant kwi-silver, inensimbi, inegolide, inediamond, uyabona, inelahle eliningi, hayi elincane, eliningi. So unesimo lapho khona akekho umuntu emhlabeni abakakhulukazi eEurope engenawo ama resources abaningi Africa enawo. Ongafisa ukuba necontrol noma okuba neview ukuthi lelazo liphathwa kanjani. Ngenxa yokuthi indlela noma manje ngaphathwa ngenye indlela lama resources izwe lakhe lidepende kulona. One ukwakhiqiza izinto, two ukwakha imisebenzi emazweni na because amazwe amaningi amazwe afana nabo Switzerland and what you call uma ngasi iAfrika ivala iminyango ithi asada ehwebelana namuntu ukhokho wase Ivory Coast and Ghana usaphumi insimbi la South Africa namagolida wasaphumi kunamazwe angaba nemnotho engasebenzi ngenxa ukuthi izinto so interest enkulu eNingizimu Afrika. This is why ke iconstitution yethu ithandwa. That's why imithetho yethu ithandwa ngoba sivulelekile sithi hayi noma ubani singasebenza naye noma ubani siyamthanda kumnandi nje ithi free market wonke umuntu engangena into kwesinye isikhathi kuze kulimaze lemnotho yethu namakampani aseNingizimu Afrika ngoba sisebenza noma ubani somngani ka noma ubani akekho sisasemthanda. Yabo iNingizimu Afrika ingathini igcina ipopular emhlabeni ngenxa lokho yabo sifana nomuntu ongenazo simile silunge kahle ngoba akekho umuntu esingamthanda thame siqhawula wonke umuntu thina sinomngane uthi uyeza kuthiwa hey ubani wangapha kwara ngoba sikhuluma indaba wathi ukhuluma indaba left wing and right wing emhlabeni they are right wing people singabangani babo kwa left sinabangani ngapha manje kuthiwa kulwa u-left no right asazazi sesi-neutral sesibopha ibhani ngoba sizazi sozenze njani intombi enganqabi muntu wabona nje sinomusa yabona one of the things I hope ukuthi ngelinye ilanga uma seselilungisa kahle izwe lethu abantu eSouth Africa bayovuma ukwenza ilento yokuba nomgogolo yokuthi asikuthandi lokho sekuthanda lokho so ongakwenzi lokho esikuthanda azizwani naye sizwana nalokho enze sikuthandayo ileyo nkinga esibhekena nayo. Ake izinsizwa lezi engihlezi nazo zikhulumile ngokubaleka kwezimakethe nezepolitiki ukuthi uma ngabe ubhekene kakhulu nezepolitiki kumele uhlale uye ngasezimakethe. Nami ke ngithi ke asasezimakethe. Sesiphinde sabuya sisakhuluma yona ingxoxo yezepolitiki ukuthi ke emva kweminyaka engamashumi amathathu sigubha inkululeko eSouth Africa
ingabe umbukele ekhaya uyaqonda yini ukuthi imapha amandla akhe njengomvoti iyini ipolitiki baba Mngomezulu eSouth Africa sinamaqembu angaphezulu ka200 abebhalisele ukuthi afuna ukungenela ukhetho ingabe lokho kuwuphawu oluhle yini lwezepolitiki ukuthi democracy yethu iyaphila ingabe lokho kuyinto enhle yini eSouth Africa or in any country ukuthi kube namaqembu amaningi kangaka ngoba uma sibheka ko-America banamaqembu amabili kuphela kuwuphawu oluhle yini lwe-democracy ukuthi sibe namaqembu aphezulu ka200 ku-practical kuyenzeka yini ukuthi izwe liphathwe amaqembu angaka kuyinto enhle yini for a country No mfaka Mthabela singalokhu nje sigigiyela akuyona into enhle kuyasilimaza yebo bazothi abantu ngokomthetho sisekelo uchapter 2 usection 9 usection 19 uyabavumela abantu ukuthi bazimbandakanye namaqembu ezepolitiki bakha amaqembu ezepolitiki yebo kuyiqiniso lokho kodwa ke kubuya kule phuzo kade lisho zikalala ukuthi iconstitution yethu nomthetho sisekelo wethu muhle impela ngoba uyabasiza abantu abangaphandle thina usize ngenhlanhla vele ngoSeptember noma ngoAugust ngizoba nenkulumo mpikiswano esikhungweni ngikusona sikhuluma ngayo indaba omthetho sisekelo ukuthi ngabe uyasisiza na amaqembu amaningi abantu bathi mahle ngoba kwenza ukuthi nobani ilaka lakhe lizwakala kodwa ubungozi baleyo nto ukuthi okokuqala nje kunamaqembu azofika ngenela ukhetho njengoba kade kwenzeka athola amavoti athile kodwa lawo mavoti ukuthi awenele ukuthi bangazuza nje isihlalo esisodwa lawo mavoti kufanele ukuthi wafake emgqonyeni bese kuzoba khona futhi lento ukuthi amaqembu mesemaningi kakhulu kunzima nokuthi kube nezinto oyishintshayo kumthetho sisekelo ngoba udinga okubili kokuthathu okuthiwa i2/3 majority ukuze ukwenze lokho so ke sinenkinga ke lapho so lamaqembu amaningi imvamisa akhona ukuthi ngoba befuna ukusebenzela abantu bakha amaqembu ezombusazwe ukwenzela ukuthi noma ngabe kuthi iqembu lithola ihlale sodwa mina njengomengameli weqembu ngeParliament yileyo nto vele bengiyifuna so ngenye indlela lamaqembu amaningi awenzelwe ukusiza mina nawe njengabavoti kodwa enzelwe ukusiza osopolitiki amazwe wabalayo amazwe afana noMelika iMelika inamaqembu amabili nje basushilo kube neqembu lesithathu elivama ukuvela uma kuzoba nokhetho okuthiwa iGreen Party iGreen Party iyavela uma kuzoba nokhetho emva kwalokho inyamalala oBritain banamaqembu amabili ebese ubuka izwe lifana neLesotho ngicina ukubala linamaqembu alako 30 lincane lingaka bese ubuka iSouth Africa lamaqembu amaningi kangaka akusizi kodwa ke ngoba kukhona kumthetho sisekelo awukwazi ukukushintsha lokho ngoba bazokutshela ukuthi umthetho sisekelo uyazivumela ukuthi kwenzeke lokho okuyinto efanayo nenzeke emasontweni amasonto nje bengoqhibukhowe kanje akukhona ukuthi ngoba befuna ukuqhuba izwi lenkosi iningi labo ingoba befuna ukuthi bathole imali full stop kodwa abafundisa ngeke bakuthande lokho kungenzeka imfuka Mngomezulu ukuthi idlelo gageni or noma ucila ushayise endukwini kulabo ekade sikhuluma ngayo sithi kuyenzeka osopolitiki bakhulume lokho kodwa kukhona lo ngali ngemuva okuyena oyishoshozela kosopolitiki kungenzeka yini ukuthi ucila ushayise endukwini kulabo baphathi abasebumnyameni uma ngabe amandla engasezi kube eqenjini elilodwa elikhulu esezoba inhlakanhlaka kubalula yini ukuba manipulator amaqembu mangabe emaningi than ukuthi mhlambe uMngomezulu nje yedwa uneqembu lakhe elingase lithola u2/3 majority akona ukuthi mfoka Mthabela ucela uyishaya endukwini inhloso nqangi vele ileyo ukuthi lento lesasithi eSouth Africa u-divide and rule yenza isiqiniseko sokuthi ubanqinda amandla bangakwazi ukuthi babe namandla anele ukuthi bangathatha izinqumo ngizobeka isibonelo izwe laseSwazini kunabantu abanga-understand ukuthi inkosi Sobhuza kungani yaphasisa leya decree ka1973 wafika wayithatha iconstitution lokuthiwa iWestminster Constitution lena iyayakhelwe kumthetho sisekelo waseBrithani wathi lento la isebenzele izwe lami kunalokho iliphindisele emuva obese thatha isinqumo ukuthi kusukela namhlanje ngiyayimisa yonke lento le ingoba esebonile ukuthi ayizukumsiza thina ke sishayila ihlombe impela sithi hayi ke intando yeningi yona esihamba nayo uma uzobheka izwe lifana neUganda uYoweri Museveni khona into aqhamuka naye wathi i-one party democracy wathi kuzoba neqembu elilodwa uma nifuna ukuphawula fakana abantu enizobethemba la iqenjini elilodwa aswadinga amaqembu amaningi kodwa ke nako kwaba nezinkinga ke ngoba khona abamsola ukuthi akenzanga kahle uNyerere wakwayizama lento le amazwe amaningi eAfrika ethola inkululeko kwakungama one party state ayiba neqembu elilodwa babezama ukugwema zona lezi zinto lezi uma uzobheka lento le ayisebenzeli thina kodwa labo kuyibona
abakhe lemithetho umthetho osisekelo wethu uma ubheka akuyona into yethu thina nje singama implementing agents icatshangwe lapha ya kude le thina saqhamuka sesizoyisebenzisa ingakho ke njengoba kade esho uKhuzeni amazwe angaphandle umthetho osisekelo wethu awushayila ihlombe ukuthi hayi bonke abantu kufuna benze njengeNingizimu Afrika uyabasebenzela Khuzeni nali igama ebelingandile kakhulu eseliqhamuka manje njengoba sesiqeda ukuvota kwaqhamuka nemphumela Government of National Unity abanye ngapha bakhuluma ngama coalition yini umehluko phakathi kwe coalition ne Government of National Unity ngokwakho ukubona iyosebenza yini lento ka Government of National Unity bafo mhlawumbe siqale la kulokho esikhuluma ngakho manje eNingizimu Afrika I don't believe we are speaking about sikhuluma nge-Government of National Unity kokuqala mbono wami ngicabanga ukuthi sikhuluma nge-coalition multi-party coalition or what other people mhlawumbe bangathi i-grand coalition uma coalition abantu abaningi abakuhulumeni wobambiswana angicabangi ukuthi sakhe i-Government of National Unity ngaphezulu kwalokho i-constitution yaseNingizimu Afrika ayinayo into ekuthiwa i-Government of National Unity. I-Government of National Unity sayenza ngo-94 to 1999. Constitution yethu uma ubheka kuyisichibiyelo zayo noma kuma-annexures ikhuluma ngo-1994 to 1999. Ngaleso sikhathi inhloso nqangi ngokwe-constitution kwakukumaneja noma ukuphatha kangcono ukushintsha kahulumeni from apartheid government to a democracy. So kwakukuthi amaqembu awabambisa noma u-African National Congress wawuthola majority kodwa i-constitution baqhubeka nama-recommendations constitution abasebenzisane nabanye abantu kwakuzanywa ukubumbanisa izwe. It was that project of Rainbow Nation, peace in our land, you know, those nice things that we were saying between 94 and 1999. Izona izinto sasifisa ukuzenza lezo. I-question yami izothi le Government of National Unity sikhuluma ngayo yini inhloso yayo ngoba le siyazi inhloso yayo omunye sesingapha mhlawumbe ngelinye ilanga masiyixoxela mhlawumbe siyidlela inhloko eDurban Station sesingayixoxela ukuthi yasebenza yini yona leya project ye-Government of National Unity le Rainbow Nation, peace in our land, unity in our diversity, all those nice things we're trying to do between 94 and 99 manje angiboni ukuthi le izoba oqala ngoba ngithe angiboni ukuthi lento eyenziwa yilento esitshelwayo akuyona i-Government of National Unity. It's a grand coalition or a multi-party coalition. That's one. Two, uma kuyi-Government of National Unity yiphi izinhloso zayo ngoba siyazazi izinhloso ngaphambili okugcina ngizothi unity for whose interest bani lo esithi sibumbanela ukumnceda ukumjabulisa kuzonceda bani uku-unite because asikwazi ukwenza izinto esingazazi ukuthi izinhloso zazo. So as much as siwashayela iqomo ihlombe amaqembu ezepolitiki ukuthi emva kokuthi engatholanga amavoti anele azokwazi ukuthi asebenze ndawonye ukwenza ukuthi esiNingizimu Afrika uhulumeni ube khona. But asikwazi kodwa futhi ukugcina bayimalokushini baye bethi umuntu uyangimboza ukuthi umbozo wamehlo umuntu akutshela enye into kodwa kwenzeka enye into. Ayishiwe into ngendlela eyiyona. Enye into engiyibonayo kuzoba nokuphikisana kwembono omningi ikakhulukazi masibiza i-Government of National Unity silanda wonke umuntu. Kodwa kokunye futhi inayo into ezositshela ukuthi le Grand Coalition akhona amaqembu ezepolitiki alapha ikakhulukazi mhlawumbe the main two big ones avumelanayo ngezinto eziningi ezobe zenzeka okungenza ukuthi mhlawumbe kuleyo program afuna ukuyenza kube lula ukuya phambili. iluphi uhlelo ocabanga ukuthi lungasebenza la eSouth Africa? I think i-concept noma ngithi ukucabanga ukufana ne-Government of National Unity kungasebenza but kumele sibe clear mina ababumgomezulu inkinga yami yona ukula eNingizimu Afrika asikusho lokho kumele sikusho uGovernment waseNingizimu Afrika njengamanje asenisibonela most yabantu baseNingizimu Afrika bavotile plus minus 70% voted for black political parties, voted for black radical parties. 40 to 60% of the population voted for that direction, at least historically. So it tells you ukuthi abantu abaningi eNingizimu Afrika banesifiso sokuthi kube khona ukushintsha okunqala ngolimi lokucela itiye bazothi fundamental change. At the core of things in South Africa kube khona into efana ishintshe. Now ngokuthi abantu baseNingizimu Afrika bafila masakha ugovernment
aseNingizimu Afrika fanele bekhona i-minimum program phela esivumelana ngayo siyavumelana ukuthi thina sonke sizosakha uhulumeni sonke but nayo i-program ka next 5 years ingakho bengivumelana nobaba uMngomezulu mayethi ngikathi amaqembu ezepolitiki ecampaign awayisho phela lento yokuthi hayi sizokhampanela ukuwina masingawini nali ithikisi esiliphethe sokuthi thina siyi-front or noma siyi-grand coalition nansi into angithi for example ubonile i-Moonshot Pact abantu bayibiza kanjani i-multi-party coalition ibinayo almost into ebatsheli abantu before ukuthi hayi thina sizokhampena ngokuhlukana kodwa masingawini sizosebenza ndawonye ukukhipha lapha fanele bekhona into enjalo eclear nje ukuthi hayi cha thina sisenza kanje sisenza nobani siyavumelana ngo1 no2 no3 no4 no5 sizokhampena ngokuhlukana masiwina sizokwenza lokho but uma singawini sizosenza ndawonye senze lokho i-Government of National Unity for that interest I think it can work I mean but ke ngizogcina nje ngivumelana futhi no baba uMngomezulu lama political parties amaningi siyabonga bandla umuntu osacabanga uqala i-political party akame kancane siyabonga asemaningi kakhulu akajaka ukujoina ngomshow uzobethola but inkinga ekhona eSouth Africa yenza lezi zinto is one ego politics wonke umuntu unesifiso sokuthi yena umholi fanele kube uyena olidayo two abanye ke babo ilento ade uyikhuluma yabantu abangemuva bathatha izinqumo they are ngesilumi ecethe they are literally funded to create divisions to weaken ukwehlisa amandla amanye ama political parties khona abantu abaqhamuka from out of the blue ngazi umuntu uqhamuka uthi uyeza sithi une political party uthi mawuthi uyayibuka le political party isinamandla kwemali alingana neqembu elikade labakhona amanye amaqembu akade abakhona awanayo support engaka so i-question eyibuza ukuthi yilenze ukuthi lo support support phela abantu abasupport ama political parties siyabazi banezinhloso ezithize kodwa futhi lento abasuke beyenza i-investment so uma ngisukela uMngomezulu usukela nje uThobani wakazikalala uzayile Steng ingane kaDudu ayikaze yasho lutho kumuntu before uyinike u200 million uthi ayiqale political party ngobani yini inhloso yakho so asisho ukuthi abantu abangalandeli okusho iconstitution benza amalungelo abo kodwa phela kube khona into ewunembeza nje esho ubona nawe lento engiyenza ayirong asikwazi ukuhlala emahotela ngiyenyesho njalo kubangani bami asikwazi ukuhlala emahotela si-order uwhisky bese mase sithi shares bese sithi asiqale ipolitical party emngani wami asibe nayo into eyineed ukuthi bathini abantu because abantu abalulekile abantu bathini bayafisa yini ushintsho bayafisa niqale enye political party ngoba lento masiyiqale kahle abo political parties amaningi aqale nje kahle lento esiyibuza from the ground up organic building of political party isikhathi esiningi aya survive because aqalwe kahle yabona kwaba abantu abakhombisa inid abathi abantu ayiMngomezulu sihole eMngomezulu manje uMngomezulu uhlala nabangani bakhe ehotel baphuza iwhisky babuye uMngomezulu usepresident usezotshela thina ukuthi upresident wethu singakaze sithi uMngomezulu umholi okokuqala inkinga esibhekana nazo eNingizimu Afrika so abantu baseNingizimu Afrika nabo fanele bebe critical kulona fanele bekwazi ukurejecta nje abantu ukuthi emfethu yabona into ukuthi upresident awumbobo president asikwazi thina sithi kokuqala sifuna uqala ipolitical party umenye ubani bawuzowoza la because asikwazi but abantu baseNingizimu Afrika ngenxa yezimo eziningi bagcina bebalalela abantu abose yabona ngelanga eyiseyigqokiwe ikipa ikabantu yabo but umuntu akwabuzwanga ukuthi indoda ubani othi umholi hayi ngelinye ilanga nogqoka ikipa eyinekhanda la sesizoyivala nje ngimangaphosisa impela abengaphezulu kuka 26 noma bewu26 amaqembu akade nezinkonondo ngemphumela ye-IEC bayifaka nezinkonondo kodwa siyabona ukuthi inhlelo ziyaqhubeka zokuthi engathi abanakiwe abalalelwe abantu ekukhulumeni kwabo umbuzo wami ke uthi ke kuyinto ejwayelekile yini ukuthi izinkonondo zamaqembu akhonondayo ngemphumela angashawa ndiva kodwa inhlelo iqhubeka ukuthi hayi sizoqhubeka ngendlela esenza ngayo ubani wrong ubani right iyona ndlela eright yokwenza yipi indlela bekumele ngabe kwenzeka ngayo ngoba phela uma ngabe ukade usokhethweni ebese uba nezinkonondo uthi hayibo angiboni kahle lana ngicela ningichazisele okulindelekile ukuthi hayi simchazisele bese siyaqhubeka ingabe kuyinto ejwayelekile lesibonayo noma mhlambe kusekuneimpawu ezithize no mfoka Mthabela okokuqala nje akufanele kwenzeke lokho okwesibili akujwayelekile umbuzo khona ke uthi yini le eyenzekile kulokhetho
ngeke ngathi uma ngikhuluma nabanye bethi ukhetho la ngo-2024 luyafana nolwango-1994 ngathi mina cha akunjalo. Ukhetho la ngo-2024 lehluke kakhulu ngezizathu eziningi okufaka phakathi ukuthi iqembu elibusayo bekuvele kucaca ukuthi angeke lifike ku-50%. Uzikalala ngomunye wabantu besikhuluma naye le nto leyo kwathiwa singabaprofethi bobumnyama. Kodwa ke iqiniso ligcine livelile vele. Okwesibili okokuqala nqa sabona abantu bengenela ukhetho ngokuzimela into bengakazi yenzeke. So ziningi izinto engayibala. Kodwa ke ukuphendula mfowethu into ekufanele yenzeke ngokulawula komthetho sisekelo lo esenenkinga nawo. Uthi nomthetho wokhetho i-Electoral Act. Uma kade kunokhetho kufanele ukuthi uma kuphela ukhetho bese akade bengenela ukhetho banikezwe ukuthi ninesikhathi kuze kufike isikhathi esithile noma ihora elithile lokuthi nifake izikhalo. Kuneform ngabaye bayigcwalisa bayibiza ngo-section 55. Okusho ukuthi wena unganelisekile onezikhalo ngento engahambanga kahle ngokhetho ugcwalisa leyo form. Ngokomthetho ke kufanele ukuthi inhlangano engamela ukhetho ilalele lezo zikhalo kuqala ngaphambi kokuthi imemezele imiphumela. Ngomunye wabantu abakuveza lokho ukuthi akufanele imiphumela imenyezelwe ngesonto mhla zimbili kwephezulu ngoba kusekhona izikhalo zamaqembu angama-26. Asikhulumi ngeqembu elilodwa, asikhulumi umuntu ongenela ukhetho eyedwa, sikhuluma ngamaqembu angama-26. Ngoba engangikusho lapho ngathi mina sibalekela ukuthi kuzokwenzeka nimemezele imiphumela nithi kuphumelela uZikalala walandelwa uMthabela uMngomezulu oba unumber 3. Kanti eqinisweni uma senibhekele izikhalo nizothola ukuthi umuntu okuyena ophumelela ukhetho uMngomezulu. Lento yohulumeni okubambisana noma uhulumeni obumbano i-Government of National Unity ibingeza ukuvela kube kuthiwa beniqale nabheka lezi zikhalo nabona ukuthi ngempela kuhambe kahle konke. So ke iqiniso ukuthi lapho lenzekile iphutha engazi ukuthi lolungiswa kanjani ngoba uma uzolungisa ngeinkantolo inkantolo nazo zivele ziqhamukele nje nesinqumo ongazi ukuthi zisithathaphi. So ke sinenkinga ke lapho. Kodwa nje lilonke mfowethu hayi lokho akujwayelekile futhi bengafanele kwenzeke. Ikhona ukusifaka kule nkinga esibhekene nayo njengamanje. Hayi ake siyiphethe ke banomzane. Babuzikalala. Mfana kaDudu. Sino hayi kuyini lithini lakho elokuvala. I mean mina ngiye ngithi asifundiseni njengabantu ukwazi ngezwe lethu ukwazi ukuthi liphethwe kanjani nokuthi sibe nesifiso sokuthi sazi ukuthi sifuna ukuthi libheke kuphi. Sikwazi ukusebenza ngokuzimisela ukukwenza labo abaphethe izwe baphendule ngezinqumo abazithathayo ezithinta izimpilo zethu. Bese ngithi ipolitiki asiyeke kuyithatha njenge-Chiefs ne-Pirates njengebhola. Ipolitiki ibaluleke kakhulu akumele siyibalekela. Akekho futhi umuntu okumele athi iyabhora akumele mina ngibe ingxenye yawo. Wonke umuntu une-duty yokuthi azazi ngepolitiki. Mhlawumbe lokho engakusho nje bese ngithi cha sibonga ithuba lokuthi imbono yethu noma injani kodwa iyavumeleka ukuthi ibekwe eshashalazini. Ngithi ke mina kubantu abaningi siphilela thina lento esiyibiza nge-discourse. Kwi-discourse sithi all ideas must be thrown into the fire and that we will see which one survives. That's why sivumela wonke umuntu ukuthi abeke noma imuphi umbono ukuze sizokwazi ukugcina sifika lapha lentuzaneni. So ngikubonga nje lokho mntakababa encourage abantu bakithi ukuthi baqhubeke nokulithanda lelizwe bethandane bebodwa besebenzisane bebodwa mhlawumbe ngelinye ilanga inkululeko yomuntu waseAfrika siyoyibona bayingabonwanga yithina izizukulwane zethu ziyophila ezweni olojunobisi. Awuzwe baba Mngomezulu elakho sewuphetha. Sibonge Mthabela sibonge mfowethu ithuba njengoba kadesha ukhuzeni. Kubalekile khona ukuthi sazi ukuthi izwe siphila kulona liphethwe kanjani. Liphethwe obani banaziphi inhloso. Sibe nomgogodla ke futhi uma ngabe kukhona into okufanele ukuthi simele kukuhle noma kukubi. Singazama ukuzenza imali ethandwa wonke umuntu. Ungathi ufuna ukushintsha ethile ngoba ufuna ukuthandwa. Yisho ngoba kufanele. Bese ke mhlawumbe kuba nesicelo sokuthi asike sibeke izwe phambili. Ngaphambi kokuthi sibeke osopolitiki ngoba uma sizobeka onke amathemba ethu kosopolitiki sizoba nenkinga ngoba iningi labo sebakhombisile ukuthi lamandla esibanikeza wona abawasebenzisi ngendlela bawasebenzisela ezabi inhloso abawasebenzisela inhloso zethu. Nanokuthi ke mhlawumbe njoba kadesha ukhuzeni ukuvota kubalekile. Uma kuthi awenelisekile ngesimo kusona vota phela ukuze ushintshe. Uma kuthi wenelisekile vota ukuze usigcine sinjalo.
kodwa ukungavoti akusona isixazululo ngoba uma ungavoti wena abavotile bazovota egameni lakho ngaleyo ndlela uzohlala ukhala njalo kodwa ubungenawo amandla okushintsha isimo esikhona bese ngicina ke lokuthi mhlawumbe ke osopolitiki abake basize lapha ekutheni uma ngabe kukhona inqumo abayithathayo abangathathi inqumo ngoba befuna ukwenelisa labo kuyibona babanikeza imali abathatha inqumo ukuze bafeze inhloso zabantu ababavotele yithini esibaqashile akubona abaqashe thina abahlukana nale ndaba ukuthi abantu bethu ibona abangabantu bethu obasibaqashile. Ayike mbukele ekhaya uzizwele umfundisi wami uyayathanda ukuthi athi ukholwa ukuthi wonke umuntu oyikholwa kumele athi ukudlula kancane eBible College ezokufunda ngedoctrine yalento akholelwa kuyona. Emva kokulalela lezi insizwa zikhuluma ngingathi nje kuwena mlaleli ekhaya ukuthi kubalekile ukuthi nawe uzinikeze isikhathi sokuthi wazi kabanzi ukuthi iyini ipolitiki. Uma kukhulunywa ngeGovernment of National Unity awuzinikeze isikhathi sokuthi ufunde kabanzi ukuthi isho ukuthini, ichaza ukuthini kuwena, ichaza ukuthini kuwena nezingane zakho nezizukulwane ezizayo emva kwakho. Ngicabanga ukuthi kubalekile-ke bafowethu ukuthi sonke nje obanisho sibe nolwazi olunzulu lokuthi ipolitiki yini, siye ukukhuluma le politiki yenyama yenhloko lapha nerank. Kepha sijule sazi kabanzi ngokuthi njengoba sithi siphila kwi-democracy, iyini i-democracy? Iyasebenzela na? Ingabe yiyona indlela esafuna ukuthi siqhubeke siphile ngayo la eSouth Africa noma cha? Angithembe ukuthi kuningi okufundile kulezi insizwe ezimbili. Bafowethu ngiyabonga kakhulu. Siyabonga. Ake mbukele ekhaya, siyabonga. Sale kahle. Siyobonana ngohlelo luzayo.